Mark chapter 5. Le ndaba yami sizoyiva sonke ne? Yeah, no bengathinde kodwa soyizwa sozama uyisummarize. Ngifundele from verse 1. From verse 1. Oyithona ngicela ngifundele from verse 1. Amen. Kufuneka khona kanje bathandekayo. Verse 1. Base befika phesheya kolwandle ezweni lamaGerasa. Esephume emkhunjini. Wahlangana naye masinyane umuntu ovele emathuneni enomoya ongcolileyo. Wayehlala emathuneni. Kungasekho lo muntu ebekuphi? Ebehlala kuphi? Enomoya onjani? ongcolileyo. Lo moya wenza lo muntu ayohlala emathuneni. Umuntu ophilayo ayohlala nabantu abafile. Wena ungacabanga ukuthi lento umuntu uyathanda uhlala emathuneni. Ithi enomoya ongcolileyo. Wamenza lo moya ukuthi asuke ekhaya. Ahamba ayohlala emathuneni. Ahlale nabantu abafile phila. Jesu. Esuswa ulo moya. Hayi. Engasuswa ukuthi kuyahlusheka ekhaya. Umoya umthathe wamhlalisa ngasemathuneni. Jesus. Abantu bekhona bephila kodwa kwaba khona umoya omsusayo ekhaya. Nisekhona kodwa. Iba khona imoya esusayo ekhaya. Hallelujah. Abanye basuke nabahlala phansi kwebridge eThekwini. Engahlupheka ekhaya. Ngathi khona lo moya osusayo ekhaya. Hayi Jesu. Sizothandaza namhlanje. Hallelujah. Oh, lo moya owenza ukuthi uthi uphila uyofluhla nabantu abangaphili. Yeah. Abanye basela amaphilisi. Bathi bafuna ukuzibulala ulo moya. Jesus. Ngoba basalwana amadimoni akafani. Amadimoni akafi. Yeah. Okay. Idimoni lifike liphile emntwini. Mayishona umuntu liphume lefuna umuntu. Just. Lifike lihlale kuye. Mayishona liyaphuma lohlala kumuntu. Enkosi. Ngoba ungazibuza ukuthi le mimoya wayisupport abantu namanje. Ukhona umoya okususa ekhaya. Right. Uyohlalisa emathuneni. Amen. Sizothandaza namhlanje. Jesus. Khona abantu khona umoya obasusa phakathi kwabantu abaphilayo. Ubasefeni ngoba mahlala emathuneni. Jesus. Uhlala endaweni yabantu abafile. Jesus. Kodwa uphila. Enkosi. Hallelujah. Amen. Kubeka sisi, kubeka. Esephume emkhunjini. Wahlangana naye masinyane umuntu ovele emathuneni. Enomoya ongcolileyo. Yes. Wayehlala emathuneni kungasekho umuntu ongambopha nangeketanga. Ngokuba wayeseboshwe kaningi ngawoza Nkosi nangamaketanga. Kepha amaketanga ayeqashuliwe nguye nawoza Nkosi babephuliwe. Ake sithandaze babegameni kaJesu uNkulunkulu ngisomandla. Wena uyaphila akekho njengawe. Indawo nendawo odlula kuyo uyaphilisa. Yes. Noba sikhona kule ndawo uzophilisa abantu. Uzosusa abantu eindaweni abahleli kuzo ezibenza ukuthi baye kufeni. Uzobabeka edwaleni endaweni engcono. Endaweni enokuphila ngegama likaJesu. Amen. Now uJesu wayehla kuphi emkhumbini? Nje ehla emkhumbini uphuma eJudiya. Indlela khona ngeke idlule eSamaria. Uya ngaseGalile zabangcwele. I-assignment ebeyibizela ukuthi ayophilise ingane kaJairus. uJairus la uzophilisa ingane kaJairus. Kodwa endleleni uhlangana nendoda Ayinkosi yami. enomoya emhlalisa emathuneni. Jesus. Ebangazanga kulo ndoda. Kodwa wahlangana nayo endleleni. Oh Jesus. Kwasho ukuthi khona specialize ngayo. Ayinkosi yami. Into ehluya abantu emhluni yena. Hey, hallelujah. Le ndoda ihlala emathuneni noma esiya uyophilisa ingane
ingane kaJarius igula wathi Jesu woza iyagula ingane kaJarius Hallelujah. kodwa wathi noma iyagula ingane kaJarius khona indoda ehlele emathuneni Oh yes. khona indoda ebanjwe imimoya Jesus. wangakwazi ukuyeka la yakhona uyophilisa umuntu Oh yes. kodwa khona umuntu ophethe imoya Hey, Nkosi yami. naye useriskini yokufa Jesus. ngoba uhleli nabantu abafile Hey, Nkosi yami. uyophilisa umuntu okuyafa Jesus. wasejesu jaha ingane kaJarius yagula wathi ujesu noma iyagula kodwa khona indoda Oh Jesus. khona indoda ehlele kufeni Oh yes. sizothandaza namhlanje Gama likaKristu. kubeka sisiyiphini Jesus. Ngoba wayeseboshwe kaningi ngawosankosi nangamaketanga. Kepha amaketanga ayeqashuliwe nguye nawosankosi babephuliwe. yes Kungekho noyedwa owayenamandla okumthambisa. kungekho noyedwa endaweni Nkosi uJesu. onamandla okumthambisa Hey my God. isekhona kodwa Hallelujah. kungekho noyedwa onamandla okumthambisa Oh Jesus. engashula zankosi Hallelujah. le ndoda bebeyisaba nesendaweni God. isekhona kodwa Jesus. ngoba kungekho noyedwa Oh yes. okwazi ukuyenzani ngoba le ndoda ibanjwe amadimoni Yes. ngoba amadimoni akhohlakele Hey my God. amadimoni asile Yebo. akwazi ukuyohlalisa emathuneni Hey Jesus. isekhona kodwa ethendeni Hallelujah. uthathwa ngamadimoni endaweni eright Jesus. iyokuhlalisa emathuneni kuthiwa le ndoda inamandla kodwa ihlele emathuneni Jesus. akekho okwaziyo ukuyibamba le ndoda Hallelujah. bekwenye imvuselelo eLimpopo kudiliva ingane engaki encane ena-12 years yabathatha obaba yabaphonsa le na-12 years inamandla Jesus. ngoba lo moya usekhona Oh my God. uyibona ingane ilala emini kodwa ivuka ikhathele uzibuza ukuthi itheni ikhathele le ngane kanti iba nje imimoya Jesus. abanye bekhona emndenini bexabana bonke kanti khona umoya Hey Nkosi yami. obaphethe egameni kaJesu Jesus. umoya masokuphethe nama-psychologist akalungi Hey my God. umoya masowuphethe obusemathuneni ngisho nabantu noma ungayaphi enyangeni ngeze ukusiza Yeah. ngoba khona imoya ekuphethe Hey Jesus. sizothandaza namhlanje Egama likaJesu. sizokhuza yonke imoya Egama likaJesu. engazama ukusa abantu emathuneni Hey Jesus. you will not die before your time Jesus. inkosi izokhuza umoya In namhlanje the name of Jesus. abawopha umoya Hallelujah. afuna ukusa emathuneni Oh yes. sizokhuza ngegama Egama likaJesu likaJesu. lisekhona kodwa ethendeni Hallelujah. kubeka sisi Jesus. Ngoba Jesus. Okay. Ngesikhathi sonke ubusuku nemini wayesemathuneni nasezintabeni ememeza ezilimaza ngamatshe. bazalwane ithi ubusuku bonke wayesemathuneni ubusuku nemini ezilimaza ngamatshe jesu kwapha ngamatshe igazi liyaphuma eligazi meliphuma ithi you are dying uyafa kancane kancane Yes. ngoba igazi yisayini yempilo Yes, Lord. ngoba igazi umoluza yisayini ukuthi you are losing life lezoda ihlele emathuneni abantu abafile Hayi Nkosi yami. kodwa isikhwepha ngamatshe Hayi. ngamanye amazwi omakhelwane bakhe ngabantu abafile Hey Jesus. usuka kubantu abaphilayo Jesus. lethi yokuhlalisa nabantu abafile Hey. Nkosi. haleluya ifuna impilo yakhe My God. kukhona abantu abayibulalayo abantu mhlawumbe impilo ingcono ngayo lalela lo mzimba ngona wakho Yebo. wazi waphuza amaphilisi wazibulala la uyakhona esongweni Yes Lord. ayikho impilo engcono ngalo kwethuna Jesus. uthatha impilo yakho ukuze
sadalelwa umuntu. Yebo. Isoko nesoko sadalelwa uSathane. Yebo. Akekho asikho isoko somuntu. Amen. Kodwa isoko sikaSathane. Now, kuthiwa ukhona indoda ekade igwetshwa 24 years. Le nto kwasho ukuthi iney'ntwana. Le ntwana zifuna ukusuka kuyo. Ayikho ijaji egweba intwana. Kwasho ukuthi sifuna ukugweba le ndoda. Le ndoda ijela lakhilwe lintwana. Lakhelwa umuntu. Okay. Na kwasho ukuthi iy'ntwana lezi azisuki kulo muntu. So uthi lo muntu uma egwetshwe esiyejele. Ney'ntwana zihamba nayo. Hey, Jesus. Kodwa bengagwetshwanga iy'ntwana begwetshwa umuntu. Yeah. Nesihongo asenzelwa ngumuntu. Oh, yes. Senzelwa uSathane. Amen. Umuntu azogwetshwa uSathane. Hallelujah. Kodwa uma ungasuki kuye Hey, Kusiyama. ulosha emlilweni kunyela. Yebo. Hayi ukuthi kugwetshwa wena. Jesus. Kodwa uhleli njengentwana Hey, uSathane. my God. Sizokhi namhlanje. Sizokhi kwabanye. Egama likaJesu. Akazuhlala uSathane. Oh, Jesus. Isoka siyakhelwa ngumuntu. Yebo. Sakhelwe uSathane. Kodwa Hallelujah. masingasuki kuye Hey. sizogwetshwa kunyela. Yebo. Akuthi amen ethendeni. Hallelujah. Akuthi hallelujah ethendeni. Hallelujah. Lento yaJesu yaphila. Jesus. Isekhona kodwa no. Amen. Lento kaJesu yenzani iyaphila. Sizokhipha abantu Amen. abahleli emsebenzini wobumnyama. Egama likaYesu. Abahleli emsebenzini basemathuneni. Yebo, Jesus. Kodwa sizobabuyisela nabantu In abaphilayo. the name of Jesus. Sizokha indawo yabantu abafila kuyona yabo. Egama likaJesu. Wena uphilwe ngendaweni yabantu abaphilayo. Ingako kuthiwa uJesu bayamfuna bathi nimfunani ophilayo. Nimfunani ophilayo phansi kwabafile. Oh, Ngoba lo Jesus. Jesu Hallelujah. usifuna siphile. Sizothi kule ndawo yonke imimoya efuna ufile. Sizoyikhuza ngegama likaJesu. Jesus. Yonke imimoya efuna ufile. Sizoyikhuza ngegama likaJesu. Ngisho bakhuluma igama lakho. Jesus. Bakhuluma bathwala ngawe. Kodwa sizokhuza lo moya. Sizokhuza lo moya. Egama likaJesu. Igama likaJesu Egama waseNazaretha. likaJesu. Akho moya wokufa. Jesus. Azobusa phezu In kwakho. the name of Akho Jesus. moya wokufa. Azobusa ethuneni. Sizokhuza umoya. Igama likaJesu. Hallelujah. Sizokhuza namhlanje. Yes. Sometimes sikhuza abantu. Yebo. Kanti akubona abantu. Imimoya engaphakathi kubo. Ayibalalisi le mimoya. Kodwa sizoyikhuza namhlanje. Mhlawumbe bakhuluma igama lakho kwelinye i-altar. Kwathola ngekuphumelela. Yeah. Waphuma sibani ngeke asaphumelela. Yena ney'ngane zakhe. Wena uyaqala ukuthi kwenzekalani ekhaya lami. Kanti kwakhulunywa ngegama lakho. Sizokhuza lo moya. Egama likaJesu. Egameni likaJesu waseNazaretha. Sizokhuza lo moya. Jesus. Sizobizela abantu nephileyo. Egama likaJesu. Asizobizela sontweni kodwa khona ukuphila. Ngoba uJesu usifuna sonke siphila. Yes. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Uthi uMatha, Jesu ubukhona ngeke ngafanga ulezalo. Uthi uWifu ubukhona ngeke ngafanga ulezalo. Ngamanye amazwi uzelekhe Jesu. Kanti usho kumuntu ubizela uJesu ekhaya. Kanti uJesu wafika kuLazaro. Wafika kuLazaro engekafika ekhaya. Kanti ukufa kufika. Jesus. Wafika uJesu engaphakathi. Hallelujah. Ingakho uJesu afaya khona. Oh, yes. Uyakuphila. Oh, hallelujah. Akalanga famulele. Oh, Ngalesi sikhathi bathi Jesu ufike lethu. Abazi ukuthi udala wafika. Nje uLazaro engene kuleli khaya. Oh. Ungene uJesu ngaphakathi. Sizothi namhlanje. Death is not our portion. Yebo. Sizothandaza. Egama likaJesu. Whatever ukufa okubekiwe okulotiwe siyakhuza ngegama In the name of Jesus. uzofika Egama likaJesu. akafanele Hi, Jesus. Thank you, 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 Jesus. uJesu
Lord. Ngoba makuJesu ufa. Bathi uyalala. Jesus. Uvona impilo. Oh, Naselikhaya impilo. Jesus. Bonke abalalayo. Abanye abafayo. BekuJesu bazovuka. Ukufa kuphezu kwakho. Bathi uJesu uzokukhuza tonight. Ngegama likaJesu. Yes. Ay, my God. Siyabonga. Sizothi ukufa kubungafiki. Ufika kunevadala. Ufika kumuntu osezovusa. Hallelujah. Ngoba uJesu uzokhuza ukufa. Wena ungabona impilo yakho ihlukumeza kanje. Kanti khona umoya othi ahambe ekufeni. Ay, Jesus. Ngoba ebona ukuthi uJesu yes. Hallelujah. Sizomemezela namhlanje. Noma ubona behlele emathuneni. Noma ubona beyikwepha. Jesus. Noma ubona befuna Ngegama likaJesu. sizokhuluma ukuphila. Ngegama. Sizothi phila ngegama likaJesu. Jesus. Sizokhuza ukufa ngegama likaJesu. Jesus. Hayi kuyenzeka. Ngegama likaJesu. Jesus. Thank you, Jesus. Hayi. Webazalwane. Lala ngoba ixesha lakho selifikile. Hayi ngenxa yamadimoni. Hayi ngenxa yamadimoni kuphela. Kodwa ngoba isikhathi sakho sesifikile. Uwazi ukuthi uyona uJesu. Uthi mhla ekhala icilongo ngizovusa. Njengobona angisazufa. Ngizolala. Ngizolala ethuneni. Kodwa inkosi izobuya. Ngeke isanyathele emhlabeni. Yes. Uyobe sebephezu kwamandla. Hallelujah. Wena wabona uMasikudi ezulazula Jesus. yonke into eyicimbi Oh, phakathi. Jesus. Isibhayibheli nabasemathuneni bazohlanzwa ngamathuna. Hallelujah. Nabasemalwandle bazohlanzwa ulwandle. Ngoba icilongo lizobe likhaya. Hallelujah. Silinde icilongo bazalwane. Jesus. Singasabi Jesus. ukufa. Ay. Akusanasabele phezu kwenu. Oh, yes. Ngegama likaJesu. Fight, full. Wathi kuba manje uJesu esifu. Wakithi. Wakhuleka kuye. Le ndoda ihlula amadoda endaweni. Le ndoda ingahluloza Nkosi. Le ndoda ingahlulo yonke into ihlala emathuneni. Ayikho indoda efuna usona. Kodwa ingadlangana bese ifile. Kodwa uJesu bese ifile. Jesus. Kodwa u-Alpha no-Omega bese ifile. Hey, hallelujah. Lo wayekhona izolo. Oh, yes. IBhayibheli mayifika uJesu. Yenzani le ndoda? Wagijima. Yagijima. Wakhuleka kuye. Wakhuleka kuye. Wayesamemeza ngezwi elikhulu. Yes. Ethi nginomsebenzi muni nawe Jesu. Yathi le ndoda nginamsebenzini nawe Jesu. Indoda ehlula amanye amadoda. Iwahlula wonke amadoda endawo. Kodwa uJesu engaphathanga ikhaya. Engaphathanga lutho. Jesus. Usesondele. Hey. Ngoba imimoya iyamazi uJesu. Yebo. Hallelujah. Imimoya iyamazi uJesu. Oh, Jesus. Introduce lo Jesu. Ukuthi anandaba noma yiphi imimoya. Kodwa izoguqa namhlanje. Oh, ngegama likaJesu. Izoguqa namhlanje ngegama Oh, likaJesu. Jesus. Whatever imphethe iyaguqa ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Hey, kunjalo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Waguqa abazali behlulekile. Waguqa kwabo. Ngoba uJesu bese efikile. Uthomisa intombazana eyaziwayo endaweni. Yes, Lord. Athomisa umfana Jesus. owaziwayo isigebengu sendawo. Yebo. Wathi uJesu bese efikile. Hallelujah. Wenzani sisi? Wayesamemeza ngezwi elikhulu ethi nginomsebenzi muni nawe Jesu ndodana kaNkulunkulu ophezu konke. Ngikufungisa uNkulunkulu ungangihluphi. Listen to what the money is saying. Lithi kufungisa uNkulunkulu. Yaba uthi nozayo. Akusaona namadoda endawo. Yasibukela. Ngokuba wathi kuye Yaha. phuma kulo muntu moya ongcolileyo. Akazi ukhuza umuntu. Umuntu uhlala emathuneni. Uthi uJesu wena moya ndi. Phuma kulo muntu. Sizothi phuma. Ngegama
igama lami Yes. ngokuba sibaningi. wathi nguligiyoni ngoba sibaningi. Kubeka sisi Wamncenga kakhulu ukuba angamukisi kulelo zwe. sizowamkisa amadimoni noba Ngegama lika Jesu. ngasanda nokuthi Hayi Nkosi yami. kodwa isikhathi sakho uphuma phezulu siphelele Yebo. ngegama In the likajesu. name of Jesus. Mhlawumbe kanti ngikhuluma nawe khona moya engikhuluma nawe yakuthi isikhathi senu siphelile, indaba yokuncenga iphelile. Sizokukhuza ngegama Igama likajesu, lika Jesu. ngegama likajesu. Jesus. Khona siwunyakazisayo emkhathini, Oh Jesus. khona siwunyakazisayo emkhathini, Jesus. khona siwunyakazisayo emkhathini ngegama likajesu. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Wathi sibaningi kubeka sisi. Wathi kuye, ngimuligiyoni igama lami Yes. ngokuba sibaningi. Sibaningi emntwini eyi-one. Wamncenga kakhulu ukuba angabamukisi kulelo zwe. Kwakukhona lapho ngasentabeni umhlamba omkhulu wezingulube ziklabile. Bamncenga bathi sithumele ezingulubeni ukuba singene kuzo. Ngoba isikhathi sawo lamadimoni Awu Jesu. siphelile kulo muntu. Ngegama lika Jesu. Ancenga amadimoni athi sifake engulubeni. Athi cela sifake engulubeni siphume kulo muntu. Yebo sesiyaphuma namhlanje. Ngoba uJesu sefikile. Yes Lord. Sesiyaphuma namhlanje. Jesus. Ngisho amadimoni erede ayaphuma namhlanje. Ngegama lika Jesu. Noma ungabhalanisa ngesitulo kodwa ayaphuma namhlanje. Ngegama lika Jesu. Asizame zokhuluma nawe. Kodwa sizokusiphuma. Ngegama likaJesu. Jesus. Sizokhuza into esangena kuwe ungakazali. Sizosikhupha ngegama Ngegama lika Jesu. Sizakhuluma kubazali bakho. Sizosikhuluma ngegama Hayi somandla ngegama lika Jesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Wabavumela omoya abangcolileyo baphuma bangena esingulubeni. Umhlambi wakhulukudeke eweni waphonseka elwandle kungathi izikhulungwane ezimbili zaminze elwandle. Umuntu uyabekezela. Lamadimoni ayigcwele emntwini eyi-one. Kodwa mase iphuma angena kuyingulube eziwu-2000. Yo. Ngoba umuntu uyabekezela. Ungabona nje umuntu uyabekezela. Ngoba izinhlobo ngey'nhlobo zamadimoni athi ufana ngalapho ufele ngapha, athi ufana ngalapho ufele ngapha. Sizokhuza lowo muntu. Angazi ukubona ukuthi ufana ngala ingane alifundi uthi uyafana ngalala usesikoleni khona emithathu uthi ufana emithathu khona esenjeni uthi ufana ngala kanti namadimoni agcwele. Sizowakhuza sizowathundaza namhlanje. Ngegama lika Jesu. Umuntu wahlala namadimoni kodwa ingulube Yeah. sathi ngesibekezele. Yeah. Ingulube sathi yini engene phakathi kwethu, sathi ingulube ngasesife. Haleluya. Lento akesibekezele, lento ebekezele umuntu. Yeah. Ingulube ngathi sesibekezele. Jesu. Haleluya. Ngoba umuntu ubekezela nento angafuni ukuyibekezela. Nkosi yami. Hayi Jesu. Ibisendoda eyi-one ingena kuyingulube eziwu-2000. Iy'ngulube zangesiyibekezele ngoba iy'ngulube samile kule ndawo uJesu wasibeka, uNkulunkulu wabeka kuyo. Sathi namadimoni besiwabekezela ngoba umuntu uyabekezela. Bekezela ukuthi kwenzekala kulo musa kafike lapho. Kuba wesi. Yazi ngimthe khona into afike ngiyazi. Friend yazi. Yababa intombazane. Ulala nomfana. Awulali naye nje kuphela. Amadimoni la kuya. Nawo angena kuwe. Hey Nkosi yami. Molala nabafana abawu-6. Naye uthatha amadimoni kwabantombazane awu-6. Uthi uhamba nje unamadimoni agcwele ngapha nangapha. Oyazi ukuthi lento ekuhluphayo yaphi. Mhlawumbe awushusha ukuthi uyafuna abakini kanti awushusha amadimoni akini. Ushusha amadimoni aminyimisi. Nkosi yami. Haleluya. Kanti ushusha imimoya eminyimisi. Jesu. Macinga-ke basizele abantu wathi angihambe ngiye kwabasekhaya. Athi ngihambe
sayilana nabafana bawu10 kodwa uthi ngeke osekhaya akazi khona amadimoni emise u10 Jesus. naye phela emise u10 ukhona amadimoni abawuthathe Samuel agwele naye empilweni wakhe akasazi ukuthi ihlanganisene naye kodwa uJesu Jesus. noma ungahlanganela namadimoni amangaki ukuthi angisakwazi ukubala le ndoda inamadimoni amonde 2000 alapha phakathi kodwa uJesu Jesus. mesefika uJesu akanandaba nemimoya ohlangene naye. Yes, Lord. Ukukhuza kwakhe ngegama likaJesu Hallelujah. sizothandaza namhlanje Ngegama likaJesu. kodwa uJesu akakhusela lo demon sizothandaza namhlanje. Thank you, Jesus. Uvile verse 1 Ngegama likaJesu. verse 13 yes qhubeka Ababezalusa babaleka. Baya ababika emzini nasemaphandleni. Yes. Basebenza ukuyobona okwenzekileyo. Bafika kuJesu bambona obekhwelwe ngamadimoni ehleze embethe. lo muntu bengabathanga kodwa ngoba amadimoni sephumile waqala wambatha uyadalimaya waqala wambatha waqala wayekuzikhweba ngoba amadimoni sephumile. Mhlawumbe uthanda uthandazela kodwa amadimoni ahleli phezu kwakho. Uthi wena uyasona kodwa amadimoni ahleli phezu kwakho. Sizothandaza namhlanje. Ithi qhubeka. Bafika kuJesu Yes. bambona obekhwelwe ngamadimoni. Yes. Ehlezi embethe esangulukile. Oh. Yena owayene Wema mfana, once uJesu wafika umqondo uyabuya. Uye umqondo. Nekhaya ulazi ngakiphi. Ongafuna isikole aqala sifuna isikole. Uthi wasengidala athi nginanda noba ngimdala ngoba ukhona into ephumile. Jesu amadimoni azokulibazisa. Uyozala uzalile kanti uba nje amadimoni. Kodwa namhlanje sizothandaza. Ngegama likaJesu. Sizothandaza namhlanje. Sizovala lokho ngegama likaJesu. Ngoba manje abantu bayitshela ukuthi mesikholwa ama feelings angekho khona phelele. Akushodi lutho. Akushodi lutho. Hallelujah. Ngathi ngoba yabona unkosikazi wami ngamshada ena 27. Unangaki? Ena 25. Wathi kuma colleagues akhe asebenza nawo. Bembuza ukuthi una 25 ona ngani umdala kangaka? Umdala kangaka ona ngani? Ena 25 kodwa umdala akana ngani? Kadaka abazi ukungeza. Abazi ngiyasondela. Mina 26 uthi bona ngithenjiswa umshado. The same friends but umncane kangaka. Soyashada. Language yabantu. Ngoba baphethwe yikhonto ezibambili. Ena 25 kodwa umdala. Akanangani. Mina 26 ethenjiswa umshado. Uthiwa umncane kangaka soyashada. Sizokhuza lo moya namhlanje. Sizokhuza lo moya namhlanje. Egameni likaJesu. Oh yes. Hey Jesu. Mina ngizoshada. Ubaba hey wajabula wabiza abangani bakhe. Wathi le ntwana bengasayithembi. Le ntwana bengasayithembi. Yabona ukholo baba. Bengasayithembi le ntwana. Bese ngiqale ukuyizisela noba ubani ngoba ngiyithembi kanti ngizothi ngihleli nentwana kanti ngihleli nenyinto. Wami ngasayithembi. Akasajabulela ukuthi ngishada ba ujabulela ukuthi uyazi ukuthi ngizoshada. Ngoba bengasathembi. Ngoba ebefuna umzukulu engawutholi. Ithi ayikhuleka ngizomshada. Nisekhona kodwa. Ngoba once uNkulunkulu wafika umqondo Yasanguluka. sabuluka. Umqondo uyabuyela. Haleluya. Umqondo ubuyela endaweni yayo. Egameni likaJesu. Kumfundise emahlongwa kwafika umsisi
eshaywe litheko la ushaya itheko kubuyela kubo ebuyela kubo nje ubuyela senengane ezintathu limshaya itheko now uthi ke uSharon se celebrate 40 years uthi ngashaya izwe ngabuyela emahlombe emakhaya kodwa sengifuna indawo la khona khona izwe uthi ngathi ebevakashela amasonto evakasha ngapha nangapha evakasha ingane ezintathu obaba abathathu abahlukene limshayile ithe wafuna indawo ekhulumisa ngabe evakasha wathola kuSunday angazi inkosi ayingembothisi uthi ngafika khona umfundi omncane washumayela ngafika ekhaya kwangathi kuspina ikhanda uthi ngaphinde ngabuyela manje nje buyela khonza kanti impendulo yakhe yabuya ukifaphile empilweni ingane izintathu uyitshela ukuthi kuyabheka ukhonza for 3 years kanti uzoba khona umfana ombonayo athi mfundisi ubani le ntombazana obujesu yabona umuntu bezobuza intombazana ufuna ube honest nalo muntu ozayo ngoba indaba ungabikho honest yenza ukuthi abantu ba divorce ngoba ukuze ube honest ngithi hayi sayina eminyaka emithathu ekhonza nathi wathi inkosi ingikhombe ngathi ke okay uyazi ukuthi zintathu ingane wathi ayifundisa Jesus Christ what umfundisi yeke indaba engane kuhlangise naye ingamhlanganisa ngaba nomthandazo athi Jesu ovuma sisi ovuma ingane ezintathu obaba abathathu ubuyele engqondweni namhlanje hey umzwabo lapha emahlombe umngakanani bana 10 years beshadile ngoba uJesu akanandaba noba ubusodle emqomeni kodwa mase kubuyisela ukhipha yonke imimoya sisekhona kodwa egameni likaJesu sisekhona kodwa egameni likaJesu uzokwenzeka namhlanje la ithendeni ungagive up ukuthi ingane seziningi kodwa masawuza kuJesu masofika kuye uJesu masofika kuye ulungisa yonke into ube right nisekhona kodwa egameni likaJesu yes wathi kuba ngene emkhunjini loyo wayekholwa ngamadimoni wamncenga ukuba benalo akamvumelanga kepha wathi kuye hamba uye ekhaya ngabazalwa le ndoda seyikhishwa amadimoni yathi Jesu ngicela ukuhamba nawe wathi uJesu uhlala emathuneni kodwa ngoba ngikukhiphe emathuneni ubusohlala nabantu abafile kodwa phinde uyohlala kimi wathi uJesu ungangilandeli hamba uyohlala kimi kubonakala ukuthi khona inhlekelele yenzekile khona umsebenzi wenzekile khona into efika yadiliza khona uJesu oyikhawe haleluya khona uJesu ongahlulwa yilutho hamba uye kimi ngoba uJesu masekusindisa ingqondo yakho iwele engqondweni uhamba uye kimi kodwa uye kimi uthi Nkosi uthi baba ngahamba ngabe ekhaya ngizoxolisa ngoba ingqondo ibuyile isonto lokukhipha kimi lokukhipha amadimoni indaba yaJesu ukhipha amadimoni wathi makabuyele ekhaya ufunda uverse 5 ye ku20 wamuka-ke waqala ukulanda eDekapholi ngokuthi kungakanani abekwenzile kuye uJesu bamangala bonke qhubeka khona uJesu esebuye ewalele
Wase kufika omunye wabaphathi besinagoge. nguJayiru igama lakhe. Owathi kuba ambone wasiphonsa phansi ngasezinyaweni zakhe. uJayiru wasiphonsa kuphi? Phansi enyaweni zakhe. Yabona ukuthi uqale lo wamadimoni. Wayiphonsa phansi. Uwakhothama kuJesu. Waza uJayiru khothama. Uthini uJayiru? Wamncenga kakhulu wathi, ndodakazi yami isiyalela. Ake uze ubeke izandla phezu kwayo ukuba isindiswe iphile. Le ndodakazi ina 12 years. Ina ngaphi? No, 12. Uhamba nabafundi abawu-12. Okay. Angazi umncane. Uhamba nabafundi abanjani? About 12. Indodakazi nangakhe. Ina 12. Kuthiwa iyafa. Phuthuma Jesu. Ubanye. Akasabise ukufa. Okay. Kubeka sisi. Wahamba naye. Isixuku esikhulu samlandela. Yes. Samcindezela. Yes. Owesifazane owayenomopho iminyaka 12. Lele bazama. Uhamba nabafundi abawu-12. Yep. Uyophilisa intombazane Ina ena-12. 12. Uhlangana nosifazane osewuphe 12 years. Okay. Hey, indaba ino 12. Bazabana, letha ayinandaba neminyaka. Okay. Lo wesifazane uqondene kahle. Nesabancane vese uphuthunywe uyophilisa umuntu ona-12. Yeah. Kodwa uhamba nabantu abawu-12. Okay. Uzohlangana nowesifazane Osegule 12. osegule 12 years. Now lo qala ebezikhwepha ngamatshe igazi kuphela. Kusho besiye kufeni. Lo wesifazane uyopha for 12 years uye kufeni. Lo omphuthumayo na-12 na uyafa. Hayi. Sizothandaza namhlanje konke bewuthi kuyafa kuzovuka egameni kaJesu. Amnandaba ukuthi bekufa kanjani kodwa besithi kuyafa sizokhuza ngegama kaJesu. Lona uthi uqhubeka sisi qhubeka. Esiphakile ngokuningi ezinyangeni eziningi. Ufunda uverse 5. Verse 26. Echithile konke ayenakho engasizakalanga ngalutho. Echithe konke ebenakho engasizakalanga lutho. Khona abantu sebechitha inkomo bachitha yonke into bezama usizo kodwa kwahluleka yonke into. Kodwa sizothi namhlanje ukhona uJesu. Awudingi ukuchithelana imali kodwa uJesu ukhona. Sizothandaza namhlanje. Seyenze yonke into ezame ngapha nangapha ngegama likaJesu waseNazaretha. Angazi ulahlekelwe yini namhlanje ngenxa yempiliso yakho kodwa ukhona uJesu. Enzeni lo sisi phile lo. Ehluphekile ngokuningi ezinyangeni eziningi echithile konke ayenakho engasizakalanga ngalutho. Ehluphekile esame konke wangalithola usizo. Dalo mkhonto ehluphekile khona okubedala esama kodwa kasizakala. Kodwa namhlanje uzothola usizo ongalicebanga ongalibikanga egameni kaJesu. Zonke ziyawa namhlanje ngegama likaJesu. Sizophanda sikhona ukukhuluma naye. Khona sekukhuluma naye. Omnye sakhe ibuhlungu. Umalume akayilethi le mali wamthambisa yona embuzi. Kodwa namhlanje khona uJesu. Likhona igazi elingcono. Khona igazi elingcono. Khona igazi elingcono. Ikhali inkukhu encane emhlophe enekhanda elingaka. Okay. Ikhale iphethe indaba zomuntu onekhanda elingaka. Inkukhu emhlophe enekhanda elincane. Ngoba umuntu uthatha impilo yakhe wayibeka enkukhwini nekhanda elincane yena nekhanda elingaka. Kodwa namhlanje sizothi ukhona uJesu. Ukhona igazi elingcono. Jesu waseNazaretha sisize so much. Sisize moya ngcwele. Ayikho into engiyikhuluma
ubaba wangishiya le eFlagstaff semncane. Oh, kwakuthiwa ufike isiwasho ngithi lamaza clean awali eswakhe emlanjeni emfuleni abrown kodwa khona la mhlophe ngisithatha isiwasho ngisibhekise phezulu ngisitayile uthole ngani lena izoqeda isiwasho sethu bangifaka izintambo ezigreen eziblue njalo bangiyogeza ngiyisika nginalento ngisemncane ngina 6 years ngithi ngifuna ukubona ukuthi mengisika le ntambo uzokwenzani mangiphuza lesisiwasho kuzokwenzani utwa sami sokha amanzi emfuleni mosobuya ntambamba utwa uthatha imatches uthi awami ngawethu futhi kuzokwenzakala if umatches akufakanga kuzokwenzakala kwaba khona ngelilanga kwapha sabeni yochaza nonke ngathi uba ngenze ngiyochaza bachaza bonke abasekhaya sele ngiwa ngathi ngifuna ukubheka ngingazi kwenzakala la ngaxoshwa khona kwakufike isangoma esisoqinisa umzi kwaba khona iphutha ngabona ukuthi benzani esangweni kwakhona abayifakayo bayikhumbela lapha ngathula ngayibuka Okay. ebusuku ngazoyikhipha kwafika kwathiwa thaqolo ozothatha lo mntwana wakho usiboshele asiphumelele la ekhaya ingoba yinamani yebo bazalwane into west okhasini bami abawu3 sonke siyalinga kodwa mina ngifela first year kabili kodwa ingaki idom lengane ifeyila kangaka wabona into ofile first year oh feli first year futhi amagama bongakho report ubusho assembly uthi igama lakho libizwana Jesus hallelujah ngaye kokala la ngabizwa igama ngahamba ngihlaka indlela yakho wathi igama lakho libizwana unyaka wesibili zange ngiye ngabalinde sebebuya esikole kodwa igama lakho libizwana kodwa ekhaya lengane one idom iyafeyila yonke imithela ekhaya iyayichitha iyamosha ayihambi ngabuya kanjalo eFlagstaff ngathathwa ngayofunda eGoli ngaphasa zangiphinde ngifike ngathi sengifika kwa-standard 9 ngafeyila zofeliswa yi-Afrikaans engayifelanga unyaka wonke kanti that year ila zosindiswa khona that year ila zosindiswa khona ngajika ngaba isiqenqa latholo A haleluya khona ikhozi sengikhohliwe khona ikhozi ebengifuna ukuyenza unkosikazi ungi-applyela e-university yasePorch mayisithi uya-check system ubona i-student number sami ngithi mina ngaze ngifunde ePorch sengikhohliwe ukuthi ePorch ngoba ngathi ngaba isiqenqa ngaba one of the 2 students asa-adoptwa e-university Yo, Osiam. nje khona i-registre ilo uthi nkosi ufundani nePorch ngithi ngiyacabanga ukuthi ngingafunda nini sengiyakhumbula ukuthi kodwa nga-adoptwa i-university ngathi ngaba isiqenqa le ngane kokuthiwa isidum nesalto bancane kwaba yimini oqala uqeda umatric endlini yasekhaya bakhona abayonzwa ukuthi kulendlu mase ngibuka wonke umuntu kulendlu akadlula ukunayo ila ngafela khona kanti ila ngasindiswa haleluya wonke umuntu wale ekhaya akadlula u-standard 9 akekho odlula la kulele ekhaya kulendlu akekho odlula u-standard 9 ngadlula kunayo ngadlula ku-10 ngaye-varsity ngagraduate umuntu ograduate babona ngami kulendlu umuntu okushada umshado omhlophe babona ngami kulendlu Hey, Jesus. Bazalwane ngikhuluma ngoNkulunkulu ophilayo ngikhuluma ngoNkulunkulu ophilayo ngoba mase ifikile yonke lo moya
ubuqeda ikhaya lakho uyanqamuka. Sizonqamula namhlanje onke ama-bridge enza ukuthi anidluli bese nifika kule ndawo. Kodwa kuzokwenzeka ngegama likaJesu. Kuzokwenzeka ube ethanda ngegama likaJesu. Eningoyisile. Haleluya, sizoyikhuza namhlanje. Yes. Sizoyikhuza namhlanje. Uthini qhubeka? Esezwile ngoJesu wayeza esixukwini ngasemumva wathinta ingubo yakhe. Wathinta ini ingubo yakhe? Ngokuba wathi uma ngingathinta nje izingubo zakhe Yes. ngiza kusindiswa. Ngiza kusindiswa kuleli gazi mangathinta nje umphetho wengubo yakhe. NgokwamaJuda umuntu wesifazane mesopha ungcolile. Akufuneka ahlale yedwa angahlali nabantu ngoba ungcolile. Wabonakala phakathi kwabantu ukhandwa ngamatshe afe ngoba ungcolile. Lo una 12 years yaziwe endaweni yokuthi ungcolile akufuneka asondele. So mayisondela mhlawumbe bengasondela kuJesu privately imthetho wendawo kodwa wayeza kukhona isixuku. Mayifika ufika nje akakhulumi kakhulu. Wathi bangathinta nje umphetho ngoba inkinga ikuye noma isimo somphakathi sithi esithi ungcolile kodwa kuJesu ngoba athinta uJesu kulunga yonke into. Sizothandaza namhlanje mhlawumbe bakini bathi ungayithathi into kaJesu iyasingcolisa la ekhaya akuthinte wena ngiyakushintsha ikhaya lakho. Mhlawumbe bakini bathi into kaJesu ayikho thinta nje wena thinta uthi Jesu akungena enhlizweni yakho. Jesus. Wathinta lo wesifazane bese thintini kwenzekala Wanqamuka masinyane umthombo wegazi lakhe. wanqamuka masinyane. Into ibisokupha for 12 years wanqamuka masinyane ungathandazwanga ebambile nje ngoba uze ngokukholwa khona ukukholwa zena sizothandaza namhlanje khona ukukholwa zena uthi simo for 12 years kodwa ngiso nokukholwa ngoba ukukholwa uthatha iminyaka ibeke ngani ithi lesimo masinqamuke namhlanje ngoba indaba yeminyaka ayisebenzi ekukholweni. Thank you, Jesus. Kubeka sisi. Wezwa emzimbeni ukuthi uphulukile enhluphekweni yakhe. Wanele ukuzwa uJesu phakathi kwakhe ukuthi amandla aphumile kuye. Yes. Waphendukela esixukwini wathi kubani othinta izingubo zami na? Abafundi bakhe bathi kuye uyabona isixuku sikucindezela. Yes. Usuthi ngubani okuthintileyo na? Waqalaza ukuba mbono wenzile lokho. Yes. Khona wesifazane saba ethuthumela azi akwenzileyo kuye weza waziphonsa phambi kwakhe. Help us, Lord. Wamtshela iqiniso. Onamadimoni wayiphonsa. Okay. Onengane egulayo Was wayiphonsa. horns. Ophilileyo wayiphonsa. Horns. Ngoba la kuJesu sonke amadona ayiphonsa phansi. Akunandaba noba uyagulelwa noba gula wena noba uyekufeni kodwa kuzoguqa konke. Naye lo sifazane wayiphonsa phansi. Sizoyiphonsa phansi namhlanje. Yes. Anginandaba nesimo sakho kodwa uthi Nkosi ngizoguqa namhlanje. Ngizothi Jesu uyasibona isimo sakho. Bonke labantu abatshela ukuthi baguqe kodwa izimo zabo. Jesu. Hallelujah. Angazi noma uguqa sophilile noma uguqa ungakaphili. Kodwa kugcineni kodwa kuyaguqa. Lo sifazane waguqa seyiphilile. Wathi sekunqamukile wangona guqayo. Ngoba izimo zethu azifani. Hallelujah. Khona guqa engakaphili kodwa khona guqa seyiphilile. Kodwa konke kuzoguqa ngegama kaJesu. Akunandaba noba yayiphima imoya ekuphethe. Noba iminyaka emingaphi kodwa kuzoguqa namhlanje. Sisize kusomandla. Waguqa lo sifazane uqhubeka sisi. Wayesethi kuye ndodakazi ukukholwa kwakho ukusindisile. Ukukholwa kwakho kukusindisile. Ndodakazi ukukholwa kwakho ukusindisile.
uncedisile. Yes. hamba ube nokuthula Oh, usuphulukile enhluphekweni yakho hamba ube nokuthula. Sophulukile kuphi? Ehluphekweni yakho. Yes. esakhuluma wafika bomphathi wesinagoge bathi indodakazi yakho isifile Bazalwane. uJesu khona isixuku ah uqeda ukuphilisa umuntu phambi kwesixuku. Isixuku nothi sithi celebrate. The next sentence kufika indaba ezimbi yokuthi indodakazi kaJaira lena ubufuna ukuthi uyoyiphilisa ungabasaya Jesu emfile ulibaziswe kulo wesifazane wakulibazisa endleleni kahle kahle wena usukela uyophilisa le ntombazane kodwa abanje selo ulona 12 years wathi ke kwathiwa Jesu unokuthi celebrate kwathiwa Jesu seyifile wathini Jesu wathi kuba uJesu eswiliswe lishiwoyo wathi kumphathi wesinagoge ungesabi ngizothi namhlanje ungesabi oh yes wathi uJesu noma seyifile ungesabi noma seyifile ungesabi lento bengithanda ngizoyenza kwakho angizuvinjwa ukufa ngizokwenza yona ungesabi angizuvinjwa umthetho wendawo ungesabi kodwa ngizovusa lo file kodwa Jesu usutshele ngakafi esagula wathi ungesabi ngizothi namhlanje ungesabi noma isiphi isimo sakho kodwa ungesabi egameni kaJesu ngoba uJesu mesenza into akafani nabantu kubeka sisi ungesabi kholwa kuphela akavumelanga umuntu amlandele phela oPetru noJakobe noJohane umfowabo kaJakobe bafika ke endlini yomphathi wesinagoge ubona isiyaluyalu sabakhalayo qala waphilisa umuntu lo beyikweba akadinga ukukhola kwakhe lo beyikweba ngamatshe akakudinga ukukhola kwakhe ngoba ukhona amadimoni lo wesifazane wathi ukukholwa kwakho ukuphilisa uJaira wathi ukholwa haleluya lo isimo sakhe esiwes wathi isixuku masa asingangeni into yabantu abathathu sometimes empilweni yakho khona abantu la ababaleka uNkulunkulu ngoba kwabanye kuza abantu abaningi bazothandaza kodwa kwakho kwazi abantu abathathu wathi abangithandi kanti isimo sakho asifuna abantu abaningi sifuna abantu bazothandaza haleluya lesimo sakho safuna abantu abaningi mhlambe lo uJaira ebengathi sanesixuku wathi uJesu ngifuna isixuku kodwa isimo sibucayi ufiwe la ekhaya ngidinga abantu engithandazana ngoba lesimo lesi asifuna isixuku ezinye izimo sifuna isixuku sifuna abantu abakholwayo ithuthuthu uJesu ungesabi ngoba lento yenza ukuthi abantu bangaphili ngoba bayasaba kodwa ungesabi ngamanye amazwi uJesu bonke abasaba babasala ngifuna abathathu abangasabi sizothandaza namhlanje angisazi isimo odlula kuso kodwa ngizothandaza nawe namhlanje thank you Holy Spirit angazi inefile kwakho ungasabi angazi yini ukuthi Jesu ufikele ungesabi kholwa ngoba uJesu sosiza namhlanje ake sifane nemehlo ethu sizothandaza thank you Holy Spirit sikhuza yonke imimoya ngegama lika Jesu waseNazaretha khona lo ngikhuluma naye athi Jesu namhlanje khulume nesimo sakho Jesu ngiyakudinga empilweni yami ngaphambisana sakho la ukhona ngizothandaza nawe egameni lika Jesu ungaphela umzi wakho kosibusise mama ungaphela umzi wakho kanti nesimo sidinga uJesu eliphambisana sakho wena usho njalo egameni lika Jesu kosibusise nawe inkosibusise haleluya ungesabi inkosi Jesu namhlanje ukhuluma nawe naba abantu baza kuJesu egameni lika Jesu thank you God thank you Holy Spirit naba abantu bephambisa izandla ngifuna before sifana ngizothandaza nawe sokhuza yonke imimoya cela ukuthi uhlabelele bonke baphambisa izandla cela ngaphambili ngifuna
uthandaza naye nothi Jesu ngene enhlizweni yami. Khona isimo silapha kwami. Kodwa Jesu ngene enhlizweni yami. Khona isimo silapha empilweni yami. Kodwa Jesu ngene enhlizweni yami. Ngifuna ukuthandaza nawe namhlanje. Ungesabi wena phambi isandla. Cela usukume ngenyawo usondele phambili. Sizokhuluma isibusiso phezu kwakho. Sizophosha yonke imimoya egameni kaJesu. Cela usukume egameni kaJesu uze ngaphambili. Sahlabelele. Nazi izandla ziphakame egameni kaJesu. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Wena phambi isandla sakho. Cela uze ngaphambili egameni kaJesu. Ngizothandaza nawe namhlanje. Thank you, Jesus. Nkosi busise mama. Nkosi busise gogo. Nkosi busise mama. Khona hle. Khona phambi isandla sakho yesaba. Ngifuna ukuthandaza nawe namhlanje nkosi busise. Thank you, Jesus. Oh yes, Jesus. Yes, Holy Spirit. Jesus. Bonga baphamisa izandla. Weza ngaphambili ungesabe egameni kaJesu. Sizothandaza namhlanje egameni kaJesu. Thank you, Jesus. Oh yes, Jesus. Jesus. Ungahlali phansi kodwa isimo sakho siyewena. Ungahlali phansi kanti busocabanga ukuzibulala. Ungahlali phansi kanti busocabanga ukuyinganasa impilo yakho. Futhi uthandaza nawe. uNkulunkulu uzokhuza lo moya namhlanje. Ungahlali phansi kanti sewazama amaphilisi. Wathi uyazibulala futhi uthandaza nawe namhlanje. Ungahlali phansi kanti uyopha. Hallelujah. Khona into edlula kuze zibuhlungu. Futhi uthandaza nawe namhlanje. Hallelujah. Ungahlali phansi kanti impilo yakho kudala uzame konke futhi uthandaza nawe namhlanje. Khona lo futhi uthandaza nawe phansi. Eluze ngaphambili egameni kaJesu. Ungahlali phansi kanti into zakho seyifile. uJesu ufika usuza uvuke namhlanje. Ngegama likaJesu ithemba lisekho. Ngifuna ukuthandaza nawe. Ungahlali phakathi khona imimoya ebambile. Awukwazi nokulala ebusuku. Awukwazi nokucisha uyilight ebusuku. Uthi mawulele bakhona iphupha. Futhi uthandaza nawe namhlanje. Thank you, Holy Spirit. God bless you, my sister. God bless you. Nkosi kusise siswa. Khona ufuna ukuthandaza nawe uhleli. Isimo sakho siyabheda. Futhi uthandaza nawe egameni kaJesu waseNazaretha. Thank you, Holy Spirit. Sokhuza yonke lemimoya egameni kaJesu. Lesiphamisa izandla sizothandaza. Thank you, Holy Spirit. Khona amandla egameni kaJesu. Akuhlabele ingoma egameni kaJesu. Thank you, Jesus. Kumhlaba wangu Jesu, yebo yena-ke angisoze
Nkosi uJesu siza kuwe uyibonile impilo yethu sixolele zonke izono esizenzile esizaziyo esingazazi suka namhlanje sinikele impilo yethu esandleni sakho siyakholwa ngenhliziyo sivuma ngomlomo ukuthi wavuka ngosuku lwesithathu uhleli kusekunene esikaNkulunkulu uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Amen. Baba egameni likaJesu thina sibona ubona wena ubona inhliziyo zabo wena uboya amakhaya abo yonke imimoya ezama ukumelana nabo sayikhuza ngegama likaJesu ngegama likaJesu waseNazaretha. Whatever sickness abadlula kuyo sikhuluma ukuphila in Jesus name ngegama likaJesu Kristu bonke manje kuze wena phakade. Amen. Ngithenza nabantu abagulayo or especially abaneminyaka begula. Thank you Jesus. Wena oseneminyaka more than 6 months unyaka uphethwe into ingapholisi uzame konke eluze ngaphambili uzothandaza nawe. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Oh Jesu. Oh, Nkosi. Ungahlala nawe kade udala ugula for years Thank you, uthandaza nawe. Jesus Christ. Thank you Holy Spirit. Hallelujah. Baba siyabonga Gama likaJesu. sikhuluma ukuphila kulo mzimba. Oh yes. Sikhuluma ukuphila wena kufa ubuza kulo mzimba siyakukhuza ngegama likaJesu onasabela lo mzimba Gama likaJesu. in Jesus name. Ngegama likaJesu khuluma ukuphila kulo mzimba Thank you, Jesus. ngegama likaJesu waseNazaretha. Gama likaJesu. Noba yiphi imimoya ibizama ukugulisa lo mzimba sayikhuza ngegama likaJesu. Sikhuluma ukuphila, sikhuluma impilo, sikhuluma healing in Jesus name. Siyabonga baba olungile abantu abaphilisiwe ngegama likaJesu Kristu. Amen.